What's going on, good people? It's your boy 99 Problems, and today in Pete, Aphethe Sgaqa la welokuza. ass or titties? S1 yema titties yani manje. S faka ama-S futhi. Faka i-S baba wosa. Ubonga umshaya phakathi kwamamkhize noKelly Khumalo. Hayi uKelly Khumalo welokuza. Okay, what's 1 million minus 1? Hayi. Ayikho ke leyo. Into angekho kuphela ke leyo. Ungathatha calculate. Hey, y'all, come look at this. Hawu. Ayikho phela lento lengibala la umfowethu le number phela ithini phela number nje. Isikole sasiyekela le amasimba ake ukubanda la. Okay, bakubagile emjolweni. Ayisebengile kakhulu. Ambona hamba lo mjita nje mfethu. Akho nawe singibona etown, ngibona bongena endlini. Bayingena endlini. Kwazabi ngakusasa ngibona sekuseni sephuma. Hathi ngiyambuza ekseni uphuma, bathi hayi ngiphuma kumngani wami la endlini. Okay, cela uspele u-off like u-off ukucima. Off. Usho wezulu noma usho mfethu ngoba U-off. off. U0. Hayi O. Ha. Hayi double F straight. Okay, cela uspele u-ice. Ice. Okay, u-ice. E. Yeah. Mokuhlanganisa u-off no-ice kuphuma. Ice. Uhlanganisa. Of ice phela. Hayi. U-office. But it's fine. Okay, ngiphethe uSgaqa today. See you on the next content. Bye-bye.